Bafo angisamuzwa kahle lo muntu abo ngathini mhlawumbe isizathu sakhe simkhulu akusesiyo profession yakhe. Ngizondlela ngifunda noma ngimanzi bengisanga mina ngiyasayina ukuze ngithole imali yokufika ekhaya likhona. Mina ngisebenza ku-Simon mina. Ukuze nawe ukwazi ukulala uphile nengane ukwazi ukulala ngisebenzisa umzimba wami. Manje-ke unayo ilokhuzana isolution yalona ukuthi nginembo enkulu manje ngangithola no-Simon uzokwenza njani? Isipele isixazululo naso na. Uzamile ukukhuluma naye. Akezwa yena hleze ufuna ukugcinyelwa inhlanhla. Ngibile amathanga mina bagibela kumina uSimon ukuthi kufanele ulala udlile nawe nengane phela. Uzokwenza njani manje? Mfethu ungeke ukhethe ukuthi ekujolele nobani. Wena mangathi ubukhetha ukuthi akujolele nobani uzomkhethela. Phaphaza kanjani? Kodwa masuthi uDido uSimon ezif uyamkhethela ukuthi akujolele nobani. Hawu. Hayi lo Usuthi uyadayisa phela. Uma kube uzothi wenzela imali kuSimon. Hayi ngijolile nawo Simon ukuthi phela bengifuna imali kodwa kwahamba lazi laba khona uthando laphela indaba sebakhona la Simon sengithanda. Ngoba umfethu ethi akasaneli uSimon uyanela. Hayi futhi-ke uSimon ufike ku-size wakhe. Wena mfethu manje pho indaba ngakuhlala. Uyohlala kahle. Uyohlala la. Ngeze ngiwazi. Angizithe wena phela ithi Hayi angisathandi ngizohlala nawe. Hlala nawe. hayi ngokwazi. Ngizohlala nawe. Ngizohlala phela nawe. Uhlala kanjani? Ngizohlala la ngiziphila ngizama ukugidela uSimon ngibuyele kona. Kodwa-ke mina ngiyibona ukuthi ku-right vele ukuthi umtshela iqiniso. Yabo wena njengoba phela wena ungizisela kubhuti wena ngokuthi ufuna iqiniso. Kodwa sengitshela lona iqiniso lele ngizisela kuma camera wena ngoba bewufuni sengiyakutshela-ke. Ingephi inkinga lapho? Uyazi ukuthi nami-ke mina uma ufaka iphepha lakho mina liyaganqasa. Ikona sengaleso Simon. Qinisile mina ngikuvumela zonke izinto ezishoyo, zonke lezi zinto ezishoyo mina ngiyakuvumela. Uqinisile wena ukuthi mina nembuko enkulu. Ngoba nawe uphiphi lakho nawo nawo. Ngeke ngize ngiyeke. Phela uSimon phela unabantu bakhe. Unako abantu bakhe uSimon. nenzani kanina noSimon? Phela besitshontshana. Azwacela sekuba khona uthando kodwa satshelana ukuthi sizoqhubeka ngale ndlela. Indaba ungamtshela. Ngeke ngize ngikwazi ukuhlala. Ngeke usahlala ke nami. Angazi sobona ukufika kwethu endlini. Ngangithanda. Awu ngeke uzohlala. Angazi. Nami ngimtshela ukuthi futhi wena musuqamba ngangitshela uqinisa ukuthi ukuba wena vele unepipi encane. Ungathi ngoba ngathi mina ngifike engize impilo yakuSimon. NoSimon ana nje ipipi ukuthi mina ngikabuya nengize impilo. Wena tshela ubhubhile ukuthi ngiqhubhe vele. Mana sekuyimali noma sekuyiqhudu. Wangitshela lokho bamdini. Qala ngithanda. Bekade sixabene nesike sa Usisi uthi akafuni ukuhlala noSimon. Wena uthini? Because ngenahambe nohlala endlini niyokhupana endlini. Kuyacaca ukuthi niyakhupana nini? Hayi mina bafuna ngingakusho ukuthi angisemdini. Ukuthi uzoyathi ubuye le. Uyabona ke wena. Angithi wena wangisusa eThekwini mina wazongibeka eThekwini. Akwenze njani ukuthi uthathe eThekwini? Uthaphela mina ngangihluphekile. Ngangihlupheke kanjani ngoba kwaze ekhaya wena. Lo muntu ba. Ngibingelele ngiphinde nginamukele eMakhaya TV bafethu kuyintokozo futhi kuyinjabulo ukuthi ngaso sonke isikhathi ngiphinde ngizoqhamuka lapha e-TV yakho kwi-laptop yakho nasefonini yakho. Bese ngicela niqhubeke nisubscribe kuMakhaya TV. Usithelo mfana waphansi le enquthu. Bafethu nginipathele umfowethu lo uze naye ngodaba lakhe athe ufuna ukungitshela lona engeke ngithande ukuthi mina kube yimi engixoxelayo ngifuna nizwele kuye ngoba sena ngithethisa kakhulu ukuthi ngikhuluma kakhulu. Bese ngibingelele ngiphinda ngamukele besho. Bese kwenze njani? Bafethu inkinga la mayelana nomuntu engithola naye. Ngihlala naye ngihlala naye emshadweni. Mangihlala nalo muntu angisho mina bafo ngiyasebenza. Ngihamba kahle lapho nalapho ngena mhlawumbe ngikususuku ngingena kusuku ngingena ngithombo senze ingoma This job. Yeah, this job. Bafo manje inkinga ilapha. Ngikhambe futhi ngabona ukuthi nalezi ezenzayo mhlawumbe akusafana angisamuva Uqale nini ngamuzwa ukuthi bafo senginamavili nje amabili
bathi kuqala waye-right. Kuqala wayibheka kungekho kodwa manje bafuna sekuyavela ingakho nami ngenze sure ukuthi before ngiqale nami ngicabanga into engekho awumuzwa kwi-feeling noma awumuzwa kanjani? bafo ayingihlale kodwa mase ngizocansa isinzana sakhe Awubecacisa nje ngifuna ube clear khona sonke understand. Usasizwa sekuncane sekukhulu kumanzi komile angazi bafo angisamuzwa kahle lo muntu abo ngathini mhlawumbe ngathini isizathu sakhe semkhulu akusesiyo profession ngathi so mocabanga ngabe yini ngoba ngenza mhlawumbe nawe bafo ususheshe ukhathale angazi lutho bafokayo ukuthi angiseke lo muntu osheshayo ukhathale right ngibrand ingakho ngizamile ukuthi mhlawumbe sithole enye indlela ukuthi sikwazi ukukhuluma ngoba uma ngikhuluma hayi lutho ayangenza asimthole lapho simuzwe ngoba nje hayi angifundise ukuthi nami ngize ngicabanga ukuthi ngoba mhlambe uyena umuntu ongasitshela kangcono mhlawumbe ukuyela emakhaya ngithemba ukuthi nezwela kwethu ukhala ngosayensi ukuthi isicathulo wathi esithenga sasimneka isicathulo wathi esithenga sasusize wakhe wayesigqoka kungasali ngisho isokisi sasimnela thaqa kodwa uthi muva nje maye kwathi uyasigqoka isicathulo kufanele ukuthi ugqoka usize 7 yena esethatha isicathulo size 11 sekuvele ukuthi kushubuluqu ukuthi shebele iqina ake siyitholele udade naye simuzwe iside lakhe ngoba into nje angithandi nangelilodwa ibhadi ukuthi siyithole sesimcabangela usisi ukuthi ngabe kwenzakalani so uyena umuntu ongasitshela into ecacile futhi uyena umuntu ongasitshela into eright ukuthi kwenzakalani. Siyabuya bafethu sesibuyele nanangu udade wethu siswami ngibingelele ngiphinde ngamukele emakhathi siyaphila yamazi ukuthi lesina uyini naye ngithanda hayi nami ukuthi uthanda sekufuna kodwa yena uyathanda kubalekile lokho hayi mfethu cela nje singapholisi maseko umtshela usisi ukuthi ukuthi izele into kanjalo njengokuthi awusangithandi nje kodwa-ke mina kahle bengibizela bengifuna ukuthi ahle kwenzakalani phakathi kwami ngoba ngisho nasekamereni nasitele ngisawuzwa ngizondlelani imbobo noma ngimanzi yela lapho umfowethu ilokho nami ngifisa ukwazi wena mawucabanga usolana ngalokho phela sengiyavela ukuthi asingasiphikisana kakhulu into edala ukuthi ngenze lokho imisebenzi yakho yenzayo uzwani ukusebenza siney'ngane usebenzile lo 2 days 3 days ubhena insango uzojala iy'ngane ekhaya funa zithole ukudla wena endliniselele ukudla usuke ukuthi imali ngiyithathaphi yabo uma uphumile uyobhena insango uyaphuma nje ekusayinini angithi uyazi ngiyaphala uhantanjelani ama-jobs office job uzona ukusebenza wena usebenzile usebenzela itshwala nogwayi siyasizana erenkini nami ngiyasizixolele qaleni ngithi sisizane erenkini ayi bona nami ngiyarenta ngeqolo ney'ngane phinda ngithengele ekhaya ukudla phinda nasendlini uyazi into ozilela wena thani uyagcwalisa uma nje hhayi ukuthi siyasiza ma-ke ekhaya iy'ngane zithengele ukudla jabo uma ngithola nami mali ngakwazi ukuthi
Uqhamuka namanga. Okay, ngiyaqala Wena into eyenzile nje uzongiveza ngamakhamera soqala babona ukuthi uyahluleka uma uthi uyongibika ekhaya ukuthi khona into engiyenza. Abayithathe ngisisiyona. Ukuthi uzongifaka amakhamera ke manje kuba amakhamera ukuthi mina kahle ekhaya bazi kahle ukuthi mina ngamadoda awuthusha ukuthi okay. Batshela ubhuti ukuthi vele kunamanga ukuthi yini into determinant. Kodwa nangu useyasho ukuthi unoSimon wakhe. Simon. Bemisango mina ngiyasayina ukuze ngithole imali ukufika ekhaya liqoma. Okay, futhi wena into ongayithandi ngiyithi ngibhemisa. Hayi ukuthi angithandi. Ngithanda nawe ubhemisango. Engayifuni kwena ukuthi imali uthengele ingane. Angikhuluma. Uthatha imali. Uthatha ukuzwana ukusebenza. Hayi. Unayo manje? Njengoba ungizisela unayo imali manje. Provisa ubhuti phela uvele umfake phambili kwakhe. Ciao. Awunayo kumanje. Lalela futhi akuyazi ukuthi ngikusebenza. Angiyazi. Hayi bawunayo kumanje nasenje siyashotela ngisho kuhle. Ubungithatha ungithanda. Ufaka phi? Kamla mama. Uyakwazi. Hayi bayikho lona. Nesho ukuthi uzogibela uye ekhaya eShepstone nje mhlawumbe ubolekile nje labantu ohuqa lapha insapho ugibela uya eShepstone. Mana bafo kimi uthe usebenza ama piece job. Uyasebenza. Ukhokhe rent endlini. Hayi bokhokha ngani? Ngathi uthenza ama piece job futhi usafele nawe endlini ukudlike ngiyengane futhi ukudla. Uphinde ukwazi ukurenta. Usebenza khona nje. Mina ngisebenza kuSimon mina. Kuze nawe ukwazi ukulala udlile nengane ukwazi ukulala endlini sibenzisa umzimba wami. Ingakho ngulethela ungachamela. Manje ke unayo lokhuzana isolution yalona ukuthi ngadlina embobo enkulu manje ngangithola noSimon uzokwenza njani? Isipele sixazululu naso na. Mina uphila ngekobhuti ukuthi ngiyajola vele ngitholiswa wena ngoba fanele ngisupport ingane mina kahle kahle ngimfazi nje. Mana sisona uqale nini ukubona ukuthi le mali yakhe ayikho enough udinga ekaSimon. Hayi kade phela ngibhekile nami iminyaka ngibhekile mhlawumbe ushintsho lizoba khona alibi khona ngenze njani ngihambe kwezinyela ngomzimba mhlawumbe uzamile ukukhuluma naye akezwa yena hleze ufuna ukugqinyelwa inhlanzi ulile amathanga mina bagibela kumina uSimon ukuthi fanele ulala udlile nawe ngengane phela uzokwenza njani manje mfethu ungeke ukhethe ukuthi ekujolele nobani wena mangathi ubukhethe ukuthi akajolele nobani uzomkhethela Chaphaza kanjani? Ngoba masuthi uDido uSimon as if uyamkhethela ukuthi akujolele nobani. Hawu. Hayi lutho ukuthi uSimon umuntu ojolele Eh, ngile phela. mina sengiqala yena ukuthi uyazi ukuthi uyalela. Nangifuna ukuphila. Nomuntu engimazi. Wakhethwa ukuthi kufanele ujolele ubani. Nawe shuthi noma ungajola ke nomngane nami. Angithi nempreference ngisakwenelisa senginembobo enkulu. Kuba nomngane wena. Wawubona ukuthi uzoba right kumngane nami. Wena nje into ebona ukwenza izinto ibone right. Hayi angisho ukuthi right kodwa kumina phela ngiyazibona ukuthi ngiyaba right. Manini bafethu. Ngifuna ngifisa into okugcoba wena. Mina ngifuna ukuthi sibe nesixazululo. Mana ke sisi. Wena uqale nini ukubona ukuthi kufanele ujolene noSimon and phela egcineni ngesenze ngathi wena ujolene noSimon ngoba nakho ufuna imali mhlawumbe uSimon uyamthanda or angazi or umunye umuntu uzothi kushuthi uyadayisa phela uma kube uzothi wenzela imali kuSimon Hapo ngijolile nawo uSimon ukuthi phela bengifuna imali kodwa kwahamba lazi laba khona uthando laphela lapho sebekhona la Simon sengithanda ngoba umfethu akasaneli uSimon uyanena hayi futhi ke uSimon ufike kusize wakhe wena mfethu uyakunelisa benganelisi before manje pho indaba ngayihlala uyohlala kahle uyohlala nawe ngeze ngwazi angithi wena phela ithi asanti asathanda ngizohlala nawe ke ngizohlala nawe hayi ngokwazi ngizohlala nawe ngizohlala phela nawe uhlala kanjani umuntu ngizohlala ngiziphila ngizama ukugidela uSimon ngibuyele kwana afuna umuntu lo amthole ngendlela umbona sengjani nangiphinda isemali yaSimon mina hayi ngani kodwa manje lamasimba angilayo kodwa ke mina ngibona ukuthi ku right vele ukuthi umtshela iqiniso yabo wena njengoba phela wena ngizisela kubhuti wena ngokuthi ufuna iqiniso kodwa sengitshela lona iqiniso lele ngizisela kuma camera wena ngoba bewufuni sengiyakutshela ke ingephi inkinga lapho
Uyazi ukuthi nami-ke nami mina ufake iphepha lakho mina liyagangasa. Ikona singaleso Simon. Qinisile mina ngikuvumela zonke izinto ezishoyo, zonke lezi zinto ezishoyo mina ngiyakuvumela. Uqinisile wena ukuthi mina nginemvubo enkulu. Ngoba nawe iphepha lakho nawo nawo. Ngeke ngize ngiyeke. Ngeke uzuhlale nami endlini. Hayibo. Ilokho ngeke ehlale nami endlini. Phela uSimon phela unabantu bakhe. Unako abantu bakhe uSimon. Nenzani kanina noSimon? Phela besitshontshana. Azibacela sekuba khona akuthanda kodwa satshelana ukuthi sizoqhubeka ngale ndlela. Indaba ungamtshela. Ngeke ngize ngikwazi ukuhlala. Ngeke usahlala ke nami. Ayangazi sobona ukufika kwethu endlini. Ngangithanda. Awu ngeke uzohlala. Ayangazi manje. Yazi uma une-action ngabe uqala manje ukuthi ukhombise ukuthi kambe yini. Hayi phela action enizowenzela nazi sizathi nawe une-action wakho. Hayibo angithi ngeke ngiyephinde endlini. Ngiyakhona endlini. Bafowethu kodwa wena into othe ufuna ukusitshela yona ukuthi ubunga-understand ukuthi why seku Simon. Yeah. Ngeke ngisa-understand kafuthi sengitshelile ukuthi ngida. Uzokwenza njani wena mfethu ngaba? Mina ngokwami mina nami ngizomtshela ukuthi ayithathe. Futhi wena musuqamba ngangitshela uqinisa ukuthi ukuba wena vele unepipi encane. Ungathi ngibuka ngathi mina ngifike enguze enkulu ngiya kuSimon. NoSimon ana nje ipipi ukuthi mina ngikabuya nenguze enkulu. Wena tshela ubhuti nje ukuthi ngiqhubhe phela. Mana sekuyimali noma sekuyiqhudu. Manje lokho phambilini qala ngithandana. Bekade sixabene besike saxabana nini? Angishongo sixabane njalo. Sesixabana phela manje sifana ngisho iqiniso njalo ethi. Kodwa ngeke ngiqala ngizoxoxa la sizoxoxa. Sondela nje sixoxe. Ayike shuthi mfethu usisi uthi akafuni ukuhlala noSimon wena uthini because ngenambe nohlala endlini niyokhopana endlini ngoba kuyacaca ukuthi niyakhopana endlini. Hayi mina bafuna ngingakusho ukuthi angisamdingi ukuthi uzoyathi ubuye lo. Ngeke uyabona ke wena uthatha isinqumo. Angithi wena wangisusa eShepstone mina wazongibeka leThekwini. Angithi wenze njani ukuthatha eShepstone? Awu uthaphela na mina ngangihluphekile. Ngangihlupheke kanjani ngoba yakwazi ekhaya wena. Lo muntu bafana phela. Wonke umuntu vele umshela amthanda. I'm sure noSimon umshele ngoba emthanda. Usho ngiqhubeka ngithanda. Awukwazi ukwenza izinto ezikanje. Ngangithanda ngitshela ukuthi right. Ngakho ngathi ingqondo awuyisebenzisi. Awuwazi ukuthi kufanele ube umuntu esifazane wena. Ube umuntu esifazane mina ngibe indoda. Ngivuke mina ngihamba wonke izinto ukuthi ngijuluke ngibuye ngizokondla wena. Wena onento onamasende ngabe wena wajulisa amasende akho ukuze uthenge ukudla. Nengane. Hayibo. Esikoleni kumanje kade kodwa sisamuka futhi ubuya ngathi umuntu dog9. Ekufebeni akafebi kodwa ekuphanteni manje ekufebeni akafebi. Uyangitshela lokho. Kanti wena ufunani? uSimon unomuntu wakhe uhappy kuba sesithenjini sika Simon. Nizohlukana wena noSimon. Because manje ngathi umfethu uyahlukana nawe usale noSimon uzokuvuma uSimon. Siyahlukana kumama. Yena akabona ukuthi wenze. Uzokuvuma noSimon. noSimon. Besathandana nani silawo? Tshela ubhuti ukuthi vela senze ukuthi sinawo thina. Ukabe amanga ukuthi wena mina nembobo enkulu. Abela amanga. Hayibo. Kahle bibi lo nonganalo wena. Wena unganalo wena. Mina ngenze njani ke manje ngihamba kuyithunga ke mina ngizikala nepipi lakho. Ayisho izoqhubeka kanje nje. Kanjani ngoba phela uthandana? Mina bafisa ngingathatha lo muntu ahamba phela. Mina mesisuka la thina sobabili siye endlini sobabili futhi. Asikwazi. Ubona ke sobona sesikhathi. Mana Jabu. Ngiyayibuzela nje. Ufunani wena umuntu wesilisa kanje? Hayi ukuyisola lapho kuyaphela. Ungakwenzi. Kodwa wena uthola into kade uyifuna wena lamagama lawo watholayo. Yeah. Manje imali ngoba wena indle yakho wena wangena kuyona igobhosi ungana lutho into ezami zephakathi. Uthi mina mengifuna ukuphuma nalezi zinto zami usale negobhosi lendle yakho. Abe amakhabethe nompetho zaba. Hayi mqamba manga. Amanga. Ngafika la lesponjini wena. Ithwaye lesponji. Akutshela ukuthi mina ngeke ingqubiza zami zilala esponjini phansi. Hayi bo usuzenza muhle nje la wena ngini nophethe. Hawu. Mawuthena sisa ufuna ukuthi uphume endlini yakhe. Kahle kahle wena mawujola noSimon ubuyimiseleni ufuna isithembu kwesapho. Ngifuna ukumkhombisa lento engitshela kona. Ngimtshela ngendaba. Usayibonile ukuthi hamba phela. Ngiyephi? Uye kuSimon nathi jola noSimon. Hayi ngeke ngiyokuhla kuSimon ngcono ngimali mina ngeke ngikwazi nalo mali ngoba ithathe kuSimon. Hayi bengayitholi mina. Awunayo vele awunayo. Awunayo ungazi. Kodwa ithathe kuSimon imali ubuyele eShepstone. Ngeke. Uyena phela ngithatha ngoSimon mina. Sobona ngaso sikhathi. Mina ngikutshela namanje ngishaya phansi ngoyawo ngithi ngiyakhona. Sobona.
bese ube kanjani. Okay, Kodwa mina ngitshela khona ukuthi unakudinga. Kodwa mina ngithi ngiyakhona-ke endlini nje ngithini pha ngiyakhona plus nginani bhuti ngiziya khona endlini lapha Why fanele ninqinane ngoba fanele abe niyathandana. Why ufuna ukulo? angangikhombi phela ukuthi mangiphuma endlini habe Why ufuna ukulo kanti? wangifaka endlini yakhona sikhuluma kahle ngithi wako-right Nina aninqinani ngezandla kodwa niyanqinana empedeni. asinqinani abe wena phela uzinkinga epipi mina ngihlangana Bafo. uthini phela endlini ngiyakhona Mina ngifuna ukulalela isiphetho sakho. Isiphetho sami bafo isisodwa mina sengithathe futhi ukuthi ngiyakubona sendlini yami futhi angisamdingi. Siswami. Kodwa ekumele ngenzele khona. hayibo uyakudlalisa lo Uzoyisupport ngani? Usuthi ingane uyisupport. wazikhokhela Ingane ngisazoyidinga mina. uzodinga okokuqala nje ubhuti wami lo yiphoyisa bese sisuka la ngiyamfonela ukuthi uma ufika ekhaya vela ngiqohoze Nayo